Mana-ke ekholelwa shame engikamba mama cause bese kwazi ukuthi athenge iwayini ahlale phansi endlini aphuze into angayenzi uma ngaphuza utshwala. Futhi ngoba esuke ephuza nje phuzela ukuthi akhale yabo. Cause kuningi engimfake through wona ngimzondelisa nomakhelwane this and that bese ya relief ngimbangele ukuthi enze into kade engayenzi ngokuthini ngiyaza ngilahle ngisho ukuthi uzama ukuyiqinisa futhi kumina hayibo ma uyakhala yini hayibo uyakhala usungibhedele wena mina akuyazenzakalela amakhala uma ngimenze iqesa ke ya Mafiswane bafo ubuwe kumuntu ongakhonzile ukukhuluma nje umuntu ophansi. Hayi ngalapho ungasho uqinise uze ukuthi ngisho abantu nje engivamise ukuhlala nabo because ngumuntu othulayo isikhathi esiningi ngisho nginenkinga ethile ngifela ngaphakathi angikwazi ukuyixoxa like ngayichaza kanjani nje kuthiwa sihleli nawe kanje noma mhlawumbe ngihleli kaMashende la kubhenywa khona ngizwana endaweni nokuthula because isikhathi esiningi ngithanda ukucabanga yabo ngizakhele mina ama solution ungaphela nje u3 hours ngingakazi ngifake mhlawumbe itopic ethile ngicina nje ukuthi yebo ngidlulise into ukuthi i-light yabo nje nihleli kaMashende kodwa ngizofica kuyimina ngalila ngasekhaya hayi angikwazi angikwazi ngiqamba manga kodwa nje since from ngiqala ukukhuluma nawe yabo is like ngumthwalo osukile emahlombe ami because nabelungu bayasho ukuthi uma khona umuntu okwazi ukukhuluma naye if unenkinga thola someone ozokwazi ukukhuluma naye uzokwazi ukuba free. Okusho ukuthi ngempela noma ngayena wakini noma kuyi stranger umuntu ongamazi kubalekile ukuthi mawunemthwalo kube la ozoyikhiphela khona. Is cause into enginothisile yini tholana kwamagazi ngoba abanye bethu kuyenzeka ukuthi umuntu ngokela inkinga yakho ekubeni awumazi sho umazi like stranger kanje one of the days uzokwenza njani lo muntu uzokuhlekisa ngawo lo nkinga yakho mhlawumbe manixabene noma sithi wena kahle oqala la uhlala khona ngibona kini yabo into kanjalo unababa ukubona abazali bakho bangempela labo yabo nje imfihle kanjalo yabo kodwa kuya ngokuthi umuntu udalwe kanjani abantu abafani khona omunye ngempela kuyakuthola namagazi yabo mhlawumbe ngokufana kwezibongo ukuthi hawu nawo washes futhi akumne ndawo mina sendaweni ukuthi yabo futhi ngokujwayelana futhi uyakwazi umqobela izinto ezithize yabo futhi akwazi ukugogela ngisho umzali wakho uqobo like mhlambe ake ngithini ngizokusho nje namhlanje because ngifile nje as umuntu ongakutshela noma yini yabo njengalento ebengenza ngima kodwa kwayena ngaze ngimtshele ngiyaxolisa makuthi mhlambe lokho ngizokusho ngiyabheda like ukubulala umuntu phela maybe 10 years ungazutshela ngisho umuntu oyedwa wena kuphela owazi uthi endaweni ukuthi wabulala umuntu othile waba nesiqiniseko futhi ukuthi ngempela ushonile wazwafika ngisho kubo kumitende engcwatshwa waconfirm ukuthi bamngcwabile hlahla lingihluphe leyo nto kodwa ngiyazama uba strong mangikulandisa nje kabufishane noma ungawabeka ama details ukuthi kwakukuphi bengabi nesithombe nalabo abantu abehlelwe leyo nto ngoba singathi sisilungisa inkinga yakho kanti sesivusa amanxeba ozinje nawe ugcine usungekho safe yebo leyo nto leyo kanti uthi uzoqwashisa abantu ngesimo impilo sokukhula kwakho ngingasho ukuthi kwaba yiphutha ukube nje ngaboshwa ngisamacala kahlukana is like capable of homicide ubulala ngokungenhloso into kanjalo cause ngikhulume nje ivari oyinkunzi into engaze ngiyenze
indlela engangicike ngayo ngalelo langa ngahamba ngedwa because isibhamu ngangisitshontshile ukuthini ngiyasazi la sihlala khona ngasithatha mangiphethe sona ngiyibona ngiwu-desperado ngiyinkosi kungekho ozongithinta and then mangisahamba emgwaqeni yazi emalokishini ama-street light sendethe kuthi kwase ku-late ngale ndlela ukuthini nale ndawo esikuyona abantu abaningi abekho makuqhamuke nje lowo muntu sengingasekho ukuthi ajike ngobuyele phambili uyibone indlela nje ukuthi uqhamukele la ungezokwazi ukujika khona ungezokwazi ukubuyela emuva kunje uqunga isibindi uthandaze ngenhliziyo ukuthi iyangangibambi kanti la mlahlela kuwo kwasukwazi zama ukubamba isibhamu nami ngezwe sesiqhuma cause sesadedeleka phansi masidedeleka phansi is like naye wathuka ngakwazi ukubuyela ingqondo fast ngasicosha yabo angazi ngase ngikwenziswa yini lokho engakwenza yabo is like kunenhlamvu ezu4 kodwa yakhamisa emva kwesicosha kwami ngathuka ngale ndlela ukuthi ngathuka sengiqedela kuyena zonke yazi ngapha mhlawumbe more than 10 times is like enga out ngikhiphela enga kuyena kodwa emveni kwalokho angaze kuthiwe uphumulo uzobe namhlanje hlezi ngiyisola ngifise ngisho ukuthi ngiphumela ubala kangangokuthi into engamane ngikhethe ngisho ukuthi ngiyibhandintele at least ngiboshelwe usibani wakephe ngijeze khona ngizokhululeka uma like ubebe umuntu angisensayo like ngalo la ngifika ekhaya hayibo kanje indaba ubulela umuntu nisakudlala akanakanga kodwa yini kodwa ngokuthi mina ngiyazi kwenzakaleni yabo so ma usiyahlanya yini waqhamuka into egcwele igazi washaya kimi uyanje la besisole umuntu la ezimshaya washaya cima yabo alimlimaza akalimalanga yabo simgwazanga ushaya nje ngo-right waqhuma emakhala kukwayela nje into ephelayo kanjalo because uma besazi ukuthi ulindele noma imuphi umbiko noma yinini and futhi i-showcase i-cruel nami behleze ilindele ngoba besingene nje ikhathi ilandelana kaningi usifisa benza ukuthi usifisa benza ukuthi usifisa benza ukuthi bese yakhe nje kuyimpilo kuyena into ayijwayele kodwa khona kunjalo yena umuntu oqala kade bela ngicela uhambe mama kodwa yabo ekushoni kwakhe uze ngihambe ngikufanye njengobaba ubaba ngingathi ngiqhamuka asendoda yabona ngokuthi unamasende kade bela abantu bakufuna bashaya cingo awungihambele futhi la ekhaya abekhiya ngisho amabhekla card abeya ngisho endlini yami ngoba ngine-asset building e-1 room ayovala ngisho khona uthi ngingakwazi ukuyolala khona ecela ukhiye avale ngenye ingidi yabo akufani uma bekwazi ungikhiyela ngaphakathi azi ukuthi ngikhona angiphike kubantu ngikhona ngaphakathi athi lokho evale kanjalo nje asimazi uphi nguthi umama futhi ngikhona phakathi sengithule sengumuntu olungile ngoba ngakusho nje kucala umlomo ukuthi i-relationship yama nobaba ngingxenye umuntu oyiqovile kodwa ngokuthi ubaba uya-understand ukuthi njengomzali shuthi usuke wenza iy'nseka usuke wenza ngobani ingane yakhe and futhi iyona ingane umfana nayo ewumagcina uma uhlehla nomlando ngoba ngathi lenhlese yegazi elibi likhona egcekeni umfana omdala wayegila imkhuba ubaba wakho wayegila imkhuba uma ulanda umlando usuhleli phansi wena uanalyzer iqhamuka lento le because ngathi manje iyanilandela nonke professor yazi indlela ebeka ngayo lento ngaso suku khona yasilandela sonke ya right
Kodwa ngazi ubaba wenza kanjani. Wakhwitha kalula yena. Ngeke ngisho ukuthi kalula ngalendlela ukuthi kwaba ize. Uyakwazi ukuba indoda. Namhlanje ngomphikela. Cause nami mase ngilandela ngaye. Ngabangani bakhe mhlawumbe esohleli nawe. Yebo nobaba wakhe. Yebo wakhe sasibhandinta naye. Yebo wakhe Tennessee. Yebo wakhe igunye. Ngeke ngimbuze kodwa mina ngithi baba usho usebenza kanjani engolweni yabo? Yeah. Kodwa ukuze kuthiwa mina ngikhuluma inombolo mhlawumbe kudlula umngane wami epassage. Awuyazi Fiso umasha kanjani? Awukhoreze efuseka into abalonto la egcekeni yabo. Abayifuni into ehambiselana nento asadlula kuyona njengoba ngisho ukuthi ngisho ngidlala ngethwezi lesibhame mewaqhamuka yena ngisiphethe yesithatha sifahlaze osifethe sinomgodi. Kodwa uma ekwazi ukungithengela azi ukuthi ubaba kodwa ahambisana naye. Iwumkhokha lento. Ya yomkhokha. Ngoba na ubaba okay. Ingakho ngisho ukuthi isikhathi esiningi ngitshela wrong yabo? Nje ukuthini mhlambe uthi ayithamba lengifundise ndethi yabo? Kodwa mase kwenzeka into ezithile yabo? Kubuyele kuphi? Ethi hayi mina ngiyazi vele ukuthi into kanje ebizwa mbambi yenzeke. Ngoba ni from mina yabo? Like into engavalwanga or something yabo? Yeah. Kodwa mina ke kunzima ukuthi ngibuyele esimeni. Futhi ngoba sekunane idakamizwa phakathi sekunzima kakhulu. Yes, ngcono uyabona bakwazi angifike edakamizweni ubaba bedla insangu edla ngayo yonke indlela. Ebeyidla ukuthi beyibhema ebeyidla. Endlini enkulu khona izingane kubuka iTV umnumzane phela vele ubaba omuzi ngoze umtshele lutho. Ngiyozumtshela ukuthi aphumele obhemele eminyango. Uthi uyangena nawe njengengane la ekhaya mhlambe uyafika uphume ebholeni noma gcwele influence angendle wonke abangani bakhe kuhlala ukhasini lisendethi. Kodwa ngekukhona mangakutshothi namhlanje abheme ngisho iluzi. Ugwayi abheme ngisho ugwayi. Bakwazi ukuya insangu, bakwazi ukuya ugwayi. Cause khona la akagula khona, cansi uyistress sokuphela umsebenzi. Le ngoba ngisho inkampani yabo oyisebenza khona inkampani erecord repair mangaphosisi mhlawumbe uyayazi mojakesi akayibhala green na Chris into kanjalo. Like ngisebenza into yomadano noma si yabo into kanjalo. Khona ke izinga lona lapha emsebenzini isikhundla ekusona ngokuthini old one ngalendlela ukuthi usuka kude nayo since aqala nje ukusifana. Awukho umunye umsebenzi asebenza kuwona ngaphandle kwaleya nkampani for years. Kangangokuthi ukwazi ukuyovala ePine Town, akwazi ukuyovala eMaritzburg, akwazi ukuyovala ngisho eGoli imbala. Kodwa futhi kuseyinkampani eyodwa. Kodwa mangimele nje kuye someone vele ishezi sicela sihambe uyosifundisela abantu baseMaritzburg kunesitolo esivuliwe kanje uyena ezohamba ukwenza leyo nto. Yeah. Kodwa ukuthengwa kwawo ngoba ngathi wathengwa umlungu waphesheya. Kwathutha yonke into nenkampani. Showcase recruitment lapho. Waphela kanjalo umsebenzi. Phinda ngasebenza. Ngoba iminyaka besihambile. Sekhona impesheni. Nento engisho mhlawumbe ufefeza kaphela. Uma kungenzeka kube nomuzi kusasa. Egcekeni ubona indodana yakho iphethe toys lesibhamu. Uyokwenza njani? Ithengele unina. Ithengele unina. I will try my best to do as my father. Like I understand what he was trying to do.
kuya ngokuthi sikhule kangakanani nalowo ngane ngoba sengibonile induka yakhe. Angisho ukuthi ngimbeke icala ubaba kodwa yabo ukukhule ngishaya ikona okumthelela. Hayi belingibhaqa time professor time belinenduku ngikhule ngayo nje induku enebhande nje lakhe lesikhumba ihlala ko drop uma wadonsa lona nje ngiyazi ukuthi hayi jumping uma ngenze nje something suke sengazi ukuthi hayi vele ngiyoshawa yakhe ubaba akwazi ukuhlala phansi akhulume nawe. Leyo nto into ayenze manje isokwazi ukukhipha igama lokuthi umdala mawusungaka engilokhu ngikulandela ngitshela siyakwazi right no wrong siyakwazi ukuhlala kanje. Siso yini inkinga yakho? Yini oyifunayo? Ufuna sikwenzeleni? Ufuna ubuyele ejele? Ufuna ukufa? Awudelanga kwenze ukuthi yabo into ekanjalo. Kodwa nje qala wayengakhulumi. Ayikho umuntu bengamsaba ubaba. Anti bangasekhaya obani abangani bami like nje ngishathiwa sikhona ekhaya egcekeni mawaqhamuka ubaba nangu baba kafiki wonke umuntu yabale kuya kubo. Hayi ngoba isilwane like uba streets. Ngoba le ndawo engikhulele kuyona i-happy thembi because iselokishini like imjondolo kwenzeka yonke into engasile yabo nje ngikhumbula kahle kamakhelwane bekunemshini no jukebox ezenze kwasekhaya. Kunale ngoma le Sister Bettina le nenhlamba. Sister Bettina osiphepa nabantwana mawuthi ukhona ubaba kuyenzeka kudlala lo ngoma because kunomuntu ozovela afika afaka u2 ayodlala ngeibomu yabo isound like mingaki imizwe esukuyizwa ingane esuke zi around zingaki kodwa ubaba indlela ahlaza ngayo wayekwazi ukuthi aphume ngisho emanzini egeza mawezwa leyo ngoma wayesekwazi ukuzwa nje isaqala nami ngisemshinini ngidlalela lo wehlanya yabo nawo uJupho uyakhala sibone sekuhle mama nisishi wonke umuntu uzokhulumela phansi baba kafiki uzongena ngqoku lo muzi afika washaya kwamasishi phansi emaqashula intambo indlela bengazwani ngayo lento ebhedayo ungazukhula ungazufunga ukuthi kahle ngoku-understand kwami wakhatheka wahlukumezeka akamfiseli omunye umuntu into adlule kuyona. Yazi mangibuka ubaba wakho ngibuka indoda eyigilile imkhuba yathola isifundo kabuhlungu yasalithi lento angifisa ukuyibona yenzeke einganeni zami nasemphakathini. Cause akanendaba nathi kuphela like to give back to the community kanjalo neteam yebhola ugada abafana abancane. Mombuza ngaleyo nto wenzelani ingane ube khona into ebhizi ngayo zingaze sicabange ogwayi laba nani yonke into nje ubaba yenza ibhola akhiphe yakhe imali ephayethini ngokuthiwa kufuna la mhlambe lo muntu akana certificate yabo enzele certificate yenze lo ma-ID makuyodlala usemlimene gitshelwe lokho etshela abazali hey kuyakhokhwa yabo labo coach abanjalo ohlethu kuyakhokhwa ngisho imali yokuthi nidlale ifakwa yini ekhishwa 5 rand lo coach abawutsotsanyana yena from his pockets. Insizwa umfokashezi akuyona nje insizwa indoda sikananda amadoda ephumenanda yafisa ukuba yena ukuba uhambe enyathelweni zakhe ngaba akaze sihlale nawe kanje manje. Kodwa ngeke ngithi akukho late. Akukho. Kodwa into engisabayo angifisi ukumluza emhlabeni engakayiboni lento engifuna ukuthi ayibone kumina.
cause ngiyafisa ngelanga ajabule ngami. Usifiso. Ayi akhuluma insizwa yakithi. Yonke lento ifika nini kuwe yokubona ukuthi ubaba ubengithanda? Sonke lesikhathi ifika nini kuwe lento, idlala nini ifilimu, kusa nini ekhanda lakho? Ngikhazi umzimo. Ngithi ngishayiwe mhlawumbe. Yeah. Iforanga kade ngigangi bami inkunzi. Kwenzeka kusale mina ngedwa, vala ngibanje. Okay, ngithole lelo sizo ngitholayo kodwa futhi ngithola lesi ngilimele like nje mune lo ngobuka nje. Ngiyawubona. Kushaya abantu ngoba ingozi le kushaya abantu. Ikhaya nje nginazo eziningi ngikhule ngingenazo. Ila kuphela nje ngayigwazela umfana nje. Ufika ngekhathi zomzimo baba wakho kuwo. Isikhathi ngisembhedeni. So mhlawumbe siyasuka siyahamba. Futhi la ngizosala khona ke nami. Futhi ngiyacabanga. Ubona ukuthi umuntu uhamba uyambuka like ngatholoka incipha kancane. Nawe ngemcabango lokhu ucabanga le ndoda yabo. Like ngaze kufika umuntu athi hey wena yabo lonto. Kade ngimemeza indaba wawo awukho la ukude yabo. Yeah. Bekungijulisa cause bekungithusa. Ukuqhamuka kwakhe. Like ngisuke ngayitshela ukuthi umuntu ongaqihamuka ngendlela ngiphatha ngayo. Ngitshela nje ubaba ngengeni lonto. Ubaba ngiyaza ngikhiphe ngebhili. Ubaba ngisho ukuthi ngiyashaya ngihamba nabantu ngizakiwe ekhaya. Loyo ngasho ngisho ukuthi hambani naye. Ngiyakhokha imali, ngiyakhokha lutho. Kanti ngicabangela wrong. Ngike ngangena ehabit embi ke yokuganga elokushini. Yeah. Like ukugayeza yabo. Sengiyathi awubhuta lapha nakekho yabo uyaspana yabo. Imini ngisuke ngekho umuntu into kanjalo yabo. Ngazi yonke into yakhona. Futhi ngeke imosti yabo futhi abantu engaziyo ngaphakathi usikhonani. Yeah. Lapha ngineplasma ngine ngifike ngihlala ngisho khona. So mhlawumbe nongithuma or ngumngane mfana khona into kanjalo noma ngangu umngane wakhe umfana khona ngokuthi phela thina sakhula sabheka le ungeni yena wakhula wabheka le emfundweni into kanjalo yabo. Kodwa ngiyilanga ngiyibuza ukuthi ufile kanjani mhla efonelwe noma ezwani kuthiwa hey uSifiso waqhezela ekhaya wathi ufi sengazaqhekeza ekhaya. It's like nginabantu engazi ngiwabheka kanjani mhla ngibabona. Ngisho ususindile kule nkinga okuyona. Yes. So usungenwe inkinga ukugqekeza emphakathini. Ubaba wakho abantu labo kwakhiwelene nabo. Ngicabanga ukuthi ibilaphi indaba. Ibilapho ubheke namanje sengicabanga enye into yabo. Yeah. Ibilaphi indaba. Kwenzakalani la? Makhelwane. Lo makhelwane lo yabo indaba lo makhelwane. Okay, khona sekwadlula ngoba nami sengehlisa umoya. Ngoba ngikhule nginendle. Yeah. Ngichaza kanjani nje. Ubone emalokishini ukuthi ama-site akhona. Ama-site akudala amakhudlwana. Kufani nala uforum la yabo. Ngasekhaya is like nje mhlawumbe uforum aba u6 ngaba indawo yasekhaya lelo yabo. Yeah. Igceke elikhulu. Like kwama-site awu2 lawane. Uyikwenza imanje la ngaphezulu, kuyisekhaya la ngezansi. Nasekhaya futhi nakhona ngathi imizi ewu2 kanti umuzi owodwa. Cause umuzi okhethe la uvulekile wakhiwa ubabe
Bese kuba u4 room we-blocks owakhiwa ugogo ozala ubaba. Ewakhela ubaba imakhelele ukuthini ngoba uhlala nonkosikazi yize engashadile ahlale khona. Ngenxa yey'nkinga zemndeni wakhetha uyihla egogogweni ubaba. Ngobani? Akuyena yedwa ozalelwe ugogo wakhe lo forum. Kwase kuqhamuka iy'nkulumo ey'ningi. Akaze ahlale kona ubaba. Ebengangisho ukuyobuka i-TV khona. Ngakhetha ukuthi eqongolela ithenge 75 cm nathi saba nayo i-TV phezulu. Becasulwa ngisho ukuthi i-microwave isezansi yabo. Is like udadewabo kababa u-aunt. Yena ohlala kulo forum uney'ngane zakhe naye. Abanye odadewabo bababa sebayishadela like khona ohlala ePhagate, khona ohlala kephi yabo lona. So omunye uhlala khona la ngasekhaya mhlawumbe eNtuzuma kodwa uka-F yabo. La ngiyakwazi ukusoka ngiye khona ngey'nyawo mhlawumbe ngilamba into kanjalo. Ngikwazi ukusuka la ngithi ngiyodla khona yabo. Cause ngoba ngisho ukuthi besibuye sibhede isimo nasekhaya. Ngiye ngibuye nje esikoleni komile nje kangangokuthi amanzi kuphela engayiphuza. Ifriji lize likhishwe nje iplagi. Kwaphuthu-ke impuphu kwayiyona ukuthi ayikho. Ngoba nje uma kuthiwa kuyancokola. Ngisho iy'ngane ziyazi sezibiza ngani ngeMankintshi. Malume uyifuna iMankintshi? iMankintshi bayisuselaphi lento ukuthi ngithuthi ngilambile yabo. Mhlawumbe ngiphume ey'ndaweni zami yabo like ngisemoyeni uba semoyeni-ke uthi uyafuna yabo awulali kini. Ufika ngokuzodla kuphela. Uma ngifika ngokuzodla okay. Abanye ngeke ngizwe kuthiwa uvezela iplate eminyango yabo lento njengenje into ekanjalo yabo. Kodwa wami uma bekwazi ukuriska uma kuthiwa ubaba akekho. Kodwa makukhona ubaba engivezela nami njengenje. Kodwa makuthiwa ubaba akekho engifaka endlini avuli. Kodwa mfana wami awudli usheshe ungaze kufike ubaba wakho. Yabona uzongikhatha nobaba wakho uma wangena ula endlini. Uyazaza ungena la endlini. Nocabanga ungeni kini. And uzenze wena? Mina ngizenzile. Ingakho sometimes ngibuye ngamasoli. Understand. Kunzima yes kodwa. Besilapha endabeni kamakhelwane igceke elikhulu. Ukuthi ngiyabona ngathi kuningi emkhohlakhohleni. Kuningi manje sengene kunye nokunye. Ngicela nje ngiqede ngale yamakhelwane. Ikanzima nje isekhaya. Abantu bala bahamba bashiya ubaba nesite le like umuntu abathini shezi cela usigadele la sayemakhaya into ekanjalo abazi babuye kuze ube namhlanje. Kangangokuthi iyona ndlela yokuqala engahlala kuyona. Ngingathini lo muzi wakhiwe kanjani na? Awona ama-blocks kodwa uqonde ngathi ama-blocks. Le mizi yakudala nje uthothi uphahlekiwe ngodaka ufakwa amatshe wasiyaplastelwa wasiyapendwa unodongo nje oluqondile ngabe uthi ama-blocks kanti cha akuwona ama-blocks kodwa nje abantu abawakha futhi bane skill uthayela phezulu mesuba nendawo engathi ipassage mawuqhamuka nje uzongena qala udlula iwindi kube ipassage kunomnyango nje like uvrande kunomnyango nje uma ungena epassage uqonda nje kumnyango ngqo bese kuba khona umunye futhi la eceleni umnyango ngase ngwabala la ama room beku-4 room kodwa wakhiwe nje istyle le room engale
Ibhodlokile udonga lakhona like kunembobo nje enkulu yabo. Imboze ngokhethe khona lela ekuqaleni esetshenziswa yimini. La amanye u2 akuhlali umuntu. Kwakade kuhlala sekhambe labantu kwaqhamuka namogogo yabo engingabazi like basekhaya ngathini abantu bakubuka baba yabo futhi umuntu uzoqhamuka esegula esemdala into kanjalo yabo ukuthi ubaba ke unaleyo inhliziyo yabo bathatha bafaka lapha kodwa ngagcina sengingedwa ukuthi ikhambe kuhamba ukuthi bafike sebadala bahambe emhlabeni ngokulandelana indlela bebengikhonze ngayo nabo ebengikhonzile ngizoya lapho lo muzi lo ngoba ushiwe kubaba like ugadile siyafana nomuzi wakhe futhi endaweni kwaziwa nje ukuthi umuntu omdala mhlawumbe waziyo ukuthi hayibo kwakuyingenza imande lapha kodwa nje laba bakhulele nje kuwona ukuthi hayibo ikafiki kodwa kwababuhlungu in the past few years nje sekuqhamuka umuntu futhi wangafika kahle wafika nekhanda likuhlaza ngisho ngomzonda kangakanani ubaba kodwa ngangicasuka ngize ngifishe ukuthatha isikhali yabo ngi-act uma kukhona umuntu ozokwazi ukukhuluma nobaba isinomi kanjani. Azamkhombe azamthuke mhlambe cause mina ngimaziyo ubaba usudalwe kanjani bekuzwela kumina if ngizobona umuntu exabana nobaba yabo like akamthatha notice futhi nakhona gwema into ezithile ngoba esuke ehlela ngezansi isikhulu isifunde safunda ubaba wakho lo muntu lo ngathini akesithi eThekwini wasela eThekwini uhlala la emakethe unesitolo emakethe kuyaba tutu usefika la ekhaya yabo le ndawo ngithenge ilindawo yami akafiki na kahle kusasa ngiyabiya kanje ngicela ngikhiphele ukuthi cela ngikhiphele nesikhotheno la ekhaya ngizobhidliza la ngizokha amankotishi khule ngazo mina esekhaya ngithi sengiqala sengiyakhishwa la ngoba ngikhishwa nje vele ngisahlala ekhaya ngifike ngokuzolala ngikuthi mangingqonqoza umuntu mhlawumbe oyinkinga kune getaway engizakhele yona like leyambo lena nathi ngisho ngemuva bayakwazi ukuthi umaphoyisa mayingqonqozo raza kukhahlela isicaphe kodwa mina ngiyeza ngifike ngaphakathi sengiphumile futhi angifike ngeza bona ngiphume kanjani. Impilo yedakamizwa ize kufikise kulelo zinga lokuthi uhlezi unembombo yokuphuma. Yes. Lo muntu lo yabo ndaba lo muntu lo futhi lo muntu lo okunye nje ngizokweqa ngezibomu ngoba kuyangithunuka yabo. Yeah. Gcina kuphumelelile ukuthi okay ukuthi indawo yakhe wayithenga ngoba nathi mningi imibuzo esaba nayo sibhekise kubona abazali kodwa ukuthini mina kulula ngobuza ubaba yabo lonto uma ngifuna ukubuza ubaba ufune ngibuza uma uzongitshela impendulo like uma ngifuna something ngikala uma uboyena ngidlulisela imessage angikwazi ukuqonda ubaba
indlela yami yakubaba uma hayi ma ubaba uvuma kanjani yabo into kanjani sifisa ubaba wakhe sazane hayi kwema yikho lesingazodla hayi bafana bamiyekeleni yabo cause yazi ukuthi nginekhuyo esikhotheni yabo lo muntu yabo yasimngani into ekanjalo yabo lonto hayi mana ke ekholelwa shame engamba mama cause bese kwazi ukuthi athenge wayini ahlale phansi endlini aphuze into angayenzi uma ngaphuza utshwala sothi ngoba esuke ephuza nje phuzela ukuthi akhale yabo cause kuningi engimfake through kona kumzondanisa nomakhelwane lisendethi sokuthi ya relief ngimbangele ukuthi enze into kade engayenzi ngokuthini ngiyaza ngilahle ngisho thuza ukuyiqinisa futhi kumina hayi uma uyakhala yini hayibo ngiyakhala usungibhedele wena mina akuyazenzakalela amakhala uma angimenze iqesakela ngisho ngathi ukhalelani engayazi kodwa manje ngimbona ngathi uyakhala same thing applies nakimina kuyazenzakalela lo muntu wafika wahlala wavula isitolo okay wakha like nje uyabhinga hey bafana bami yabo ngifuna kushaya nestrix eniqedile yabo kwasha wacima ngoba kwakhiwe nje la egcekeni kuyachona kuyaphuzwa idlala ingoma zomgashiyo lezi imaskandi lo oyisayo nje yabo bezele khona kunjalo ubaba yabo alokho ezama umlandela umhlokoloza nangothi usefuna ufaka ifence usefuna ukubiya kade usekuyindawo yakhe ngoba efuna ukubiya nje uzofuna ukungenela ngisho endaweni erong yasekhaya kodwa ubaba ngokuthi lento ayiyona amdedele uthi akwenze lokho ayifisa ukwenza ngokuthi ukholelwa kulento akholelwa kuyona ngoba ngathi mangibuza uma sifisa ubaba wakhe yamaze okay yena umnumzane womuzi kodwa ngeke akhalele uphiso omngaka uyeceke miyekeleni lo kamakhelwane inkosi yombona kangakuthi namhlanje sefike aphakelwe ekhaya acela iplate adle ngoba esehlala la evula isitolo udesa utshwala desa airtime this and that yabo nje is like nje ukubona umuntu ozokhompyutha like i-challenge yes futhi ngisho kuthiwa kukhona ukuthi ekhaya edliwayo ubaba ngakuthethisa mase kubona ukuthi uye khona mhlawumbe uyokweleta esitolo isinkwa noma something yabo especially uma njengomuntu osimama yabo ngisho ekhipha imali yakhe ubaba uyothenga into ethile once ukubonza phuma uyithenga khona etshothi buyiseke indlela abakuhlaza ngayo lwamfana kuba umfana kuba baba uhlonyiswa amakhehla amadala umfana loyana ekwazi ukumela ubaba kanje emehlweni amtshela ukuthi ithengile le ndawo kwasha ngiyilanga nami ngiphisa ukuganga ngiqalekele mangintla ngiyazi mabe khona ngiyazi mangikho umuntu ngabonza akho umuntu la njengomuntu wakhona vele endaweni yabo makhelwane akunakekile vele yabo ama window ye-aluminium akunamabhetla kade mangena ngewindi le-aluminium ungaphela umuzi nomuzi uba nendawo esecashile like emva kwendle ungene ewindini elisemva kwendlu ngazumbula imali ngoba uyithemba ngale ndlela yena ukuthi yabo
eyomgqezela uzobona washacima yabo like njengami nje yabo ngoba ngusikhotheni omakhelwane uyafisa ngigangele aza kuphimisele lokho mhla idakiwe yabo ukuthi nami ke ngizenza isinqada kwalonto hayibo lo uyadlala lo yabo akekho ngiqaleka nje ngiyangena la kuthi angazwa iyapi ngoba isitoke engasifici ngashiya sinjalo ngenxa yemali engayifica khona ngeke ngisho ukuthi wayo-order cause imali engayifica ngaphuma like ngiphethe ubhakha nje isikhwama kuphela ubhakha lo nani ma-airtime ugwayi sekhona ama-airtime lawa aphuma ngelo ngiyabona ngicabanga wona nje ukukhuluma nalawa scratchwa impela yabo sozoyiscratcha ngento eyimali cela ama-airtime la kubhakha cela ama-200 agwayi 50 asabhenyi asakhona nje aspend ayikho into engekho la kulo bhakha yabo kulezi zinto ezincane lezi eziba nje la ngisabona uma udayisa esitolo kuthi kufike kube indawo kanje kube iwindi leli ya uthengani uthatha imali yacilela ngaphansi la ungaboni khona kuleyo ndawo ngaqoqa nje lapho nasekamereni lakhe-ke ingathi ngangazi ngathi mangithi endaweni ethile hawu nayo lento engiyifunayo usedongweni kulenga how many inch plasma angiba ngisaba nendaba nayo yonke leyo nto cause ngaphuma same time kangangokuthi akho ngisho wabona akho ngisho yedwa wabona ngafunga nokukomela akho ngisho yedwa ngokuthi ngiyiphare la makhelwane uyasola nanabantu-ke sinokuyibhorekela sidla isitemokweni ngasekhaya ukakwa amaphara ngenhla hlala iphara ngezansi kuhlala iphara leli la ngenhla liyintwana kumina angihambi ngisho nanalo cause kube bengathini bengathi mina ngifundisa ingane ile nto yomfana ekhule isikhotheni ngafunda nje esikoleni yabo nje isikole nje indaba yesikole nje lamfana nje wamakhelwane so nje yena umuntu wagaxela makugacela yena-ke le ndaba ngazi noma izo-understand-eka yini lo mfana nomakhelwane uzwana nomunye umfana engizwana naye mina kodwa lo uyakwazi ukuhlala naye lo mfana omncane kodwa mina angihlali naye ngokuthi intwana kumina ngeke kuze kubukeke yabo laza abazali ngabe kuxova yabo bevele bengibuka buhlungu ukuthini sengahlutha ngisho ingane yakhona imali thunywe esitolo yabo encane sekunalokho nje kuyabingelelana phela ngoba umakhelwane yabo kodwa nje ngusikhotheni nje kubona shuthi ngoba ngithatha lezi zinto la ama-airtime leya mali ngengiqamba amanga ngangiqala ukuthi ngithi ngigqekeze lokishini ithole imali engakayana kangangokuthi ngisho ekhaya bayidla kodwa babengazi ukuthi badla yona ngaphuma ngewindi ngehlela ekhaya uma uyakwazi ungibona yebo sifisa uphuma ngapho shilo kanje yiwe ma ngiphuma kude kabi yabo ngivula ubhaka hayibo sifisa imali engaka kukwawonga manje ngibambela la ngiyagibela manje uyaphi yabo hayibo yabo into kanjalo imali le ngishiyayo hamba nale ngihamba nayo cause la into engiyihambelayo yini na ukulandeleka cause njengomuntu ozwana nabantu basemphohlweni ngisho kuthiwa kusimina
kodwa wayengakwazi ukumbulala la muntu. Vele kunequery phakathi kwasekhaya nakhona. Kahle vuyena nequery, yabo? Ubaba kanendaba naye. Anankinga futhi naye. Wagaxela lentwana. Gaxela lentwana le. Igaxela kanjani? Lento negaxela kanjani na? Ibonakele ihleli yabo isikhathi ephuma. Okay. Ngiyaphuma ngiyogibela estopini. Ngoba ngiphume ngestopini ngiyogibela ngidlula intwana yamakhelwane ihleli la. Iyangibona ngoba ngihamba. Uzibona how dumb he is. Into ayitshela yona nje ukuthi ungibonile ngihamba lo 17 isikhothe nomakhelwane. Uyena ungigqizelile. 100% sure. Unje umbonile ogibela. Yabo? Uthi awunange ehamba. Yabo? Yeah. And futhi iwindi engene kulona ileli ngemuva ngithi. Ileli langa amakhelwane lo is like nje into eyibhalile ukuthi lo waphutsha la kubo wangena la. Kanti cha mina ngaqhamuka ngezantsi kodwa ngazungeza ngongena ngamakhelwane. Is like nami kongazi ukuthi ngiframe yena kanti cha indlela okwenzeka ngayo because nami ngangafuni phela ngibone abantu basekhaya because uma uyakwazi ukubona mangiqalekile like ngithola lami ngizomcela imali manje ngi30 rand enganginikeze mhlawumbe usakani nawe mangiphuma uzozama na ukuzulisa efuna ungidunguza ukuthi ngiya ngakephi yabo uma bekwazi ungimemeza emzini umuntu ungazi ukuthi ngibone kanjani futhi mhlawumbe sengiqalile iwindi. Sifiso yeke into yenzayo hayibo. Sifiso woza mina yabo. Lo muntu lo uyayishaya lentwana. Uyisha kanjani ngoba ngiqale ngizwe kuthiwani okay mina ngavele ngahamba sometime thatha itaxi estopini angigibelelanga futhi estopini lesi sangasekhaya. Yeah. Khona abantu abaningi ngifuna ngisho babone ukuthi ngigibele ngayo kanjani. Ngahamba nje ngeenyawo ngaguduza ngaphansi lokushini kaze ngogibela entuzume eMantshini ngagibela ngayo kaBest. kaBest ayo ngathuka isimanga anginakhaya. Ngiyohlala nje ebanganini ngosikhotheni bami. Like ngiyohlala kaHunga kahle. Uzothi kaMashende lokubhenya khona yabo. Kufika nje ngisesiqubini nami yabo lonto. Cha nje yazi khona into uthothi yabo ngoba ngumuntu ongakhulukhulumi. Okay. Ngiyazama ngiqamba amanga. Kodwa khona kube nzima. Kusikhona nengikujombayo. So manje istory sami sengazi ukuthi asihlangane. Angazi noma uyaunderstand ngalendlela engizama ukuyibeka ngayo. No iyawenza umqondo. Wafika umyalezo kumina. Thika mzuku washacima kushawo linto bafana bamakhelwane sibona abaqhikezela bashacima uma ishuthi nje wayibona lento cause yena umuntu oqala engamfonela the day after the day ngihambile. Ma alright ifikile ingane ngithengelile ukuthi right Sifiso kodwa siyenzela mina into yenzayo kamkhenza wasibuye kanjani akangibuzi 100% sure kule mali bengibapha yona ngikhathana nobaba wakho fika ubaba wakho la ingane ziyaxoxa uyazazi abashana
Malume ungiphile 20 rand, malume ungiphile imali eningi yabo. Kamakhelwane kodwa kuqhayizile. Phezu kwalento yesite abayibangayo le zinto zemizi. Nami ngizo-add more ngokwenza lento. Ngoba ngibale ngaka best. Kusala kushawa lo mfana lo. Lo mfana shawe. Khulunywa usayi. Bengaze bambulale. Umile ngokuthi ayikho leyo nto. Pho ba wenza lento. Pho bani? Uzi thina siyaxoxa. Like ka best nasematendeni endawo eseduze. Kuyenzeka kufike ngathini kuye kwaba nosicaphi lokushini osicapha abangasekhaya abashayeli lokhale futhi suke ematendeni ya best mayifika best futhi sarenkile mhlawumbe number 7 ukhona sakho uyiphare uzontshontsha la uyothenga bheme khona la best la uyothenga khona ila abona khona mina la ngihleli khona futhi yabamba ngisesiqubini yabo ngisemalini awayifiki usonile lokushini yabo lonto kwasha icima noma phoze bombulele ngenduku yabo ethagqezwe kamzuku kanje yabo naye umuntu ngokuthi umuntu ngiyozumazi umuntu yabulalisa ngo-10 rand futhi ngoxoxe ngibona ufi yabo lonto uze bese siqubini kanje yabo lonto eqoke kahle nje yabo uyabheda hayibo ufika kade lana nje ngela ngwaqhezwa ngalo amakhelwane ufike ekusenjiwa ekhona uhambe nini mase bese nalento ngahamba ngalo langa isisho mina umuntu wenze lento ufike abhesta lapho ngoba xoxa nje kanje nalo sefuna ukhipha igama lakhe lokuyena washawa ngithi ngabona ngayesetheleka awesitoze ngiyeza ukuthula yabo lonto awesithintwana yabo lonto hayi inkinga yabo nje angayidayisa into eningi labo ubhakha mhlezi kumina emhlanje inkinga lo bhakha lo nguthathe khona endlini wakhona intwana le iyawazi ubhakha njalo uma othi ugaxa wona ubhuti la kukho unyangibuza khona avele yayibonela ngokuthi yangisaba ngimdala kunayo ngizwe ukuthi ngifela amacala akho kodwa nje ngijothi ngijwayele lapha abantu bamzo bangisha kanje bathi mina ngiqhezile bajwayela washo bacima lisendethi yabo ngebhada xoxe kube sefika kubo siyazigogo labantu abangishaya amakhelwane ngabe singiqheze laphana umuntu oqheze laphana ufike ngifikile best ephethe ubhakha kanje kodwa ngeke ngimtshele lo ngoba vele lo usangishayile sachitha igazi lami kwasho acima vele kangifuni lo ngokuthi abazali ngeke benze ngendlela yakho eshoyo bakuyena bayosho uzosibulele sibulele ingane yethu nami uyafika uthi uyabona ngalo umfana la amakhelwane ngezansi umfana la amakhelwane uhambe nini yabona sebeqala sebekhuluma ngesibantu abadala manje bayilandele indlela yabe ngithi sengeze sengiyafunakala la ngikhona ka best futhi kwasana nje kancane ngoba ngathi ngiphuma siyele precise ngoba enye yale mali uhlweza yabo lonto futhi ngushintshe lihlweza liba ama coins
Iba amaphepha. Ya iba amaphepha. Mangibuya la hayi nginabantu ade befike la yabo leyo nto behambe nge-taxi yabo. Le taxi leyana siyayazi yaseyimpohlweni yabo leyo nto. Bathi bafuna wena kodwa wathi loya muntu umakhelwane wakhe yabo leyo nto akukho konakele kwashacima kodwa siyabona ukuthi hayi ngeke yabo. Konakele plus nawe siyabona ukuthi ufike nje la usemalini kwasha kwacima yabo leyo nto. Uhambe wenze something wrong phezulu yabo leyo nto. Yeah. Nababamba uthi okay la iseGhostini kodwa yena ungithini hayi ngesimshaye ngesimbulala cha nje cela ngibuyisele ufuna imali yakhe ngiyithatha ngipha imali engaka ya mangaphosisi close to 15,000 endlini under the bed ngaphamisa nje kanye ihle nje like into eyi-safety kodwa le nengide encane ngiyiphatha ngisho ngesandla leya nto ingaka nje sho nje naye beyiseyivela khona mese khona izitshake lezi idayisa yabo mama badayisa amatafula badayisa iy'nemfu futhi izitshake lezi khona so-500 khona amashumi khona so-5 khona so-2 sasebenza ngisho 2 bob. Yeah. 2 bob uhlela endaweni yento plastic ubhakho lo nganguphethe ukuthi phela ubhakho strong yabo ube wawila wobhakha nje wangakhuma nje ukukhuma ibhande leli indlela usinda ngayo ubhakha lo nganguphethe amaphepha agcwele umzimba enye ngifaka emasendeni enye ngifaka emasokisini enye ngibophele kule ntambo engangifaka la nami phela ngizenza isincwadi ukuthi ngizente egqehlile kwashacima dubulile enye ngibophele khona enye ngifake ngaphansi kwematekini iningi ngale ndlela ukuthi angisazi kwayimini ukuthi ngizoyicinaphi because akulula ukuthi ngiyinikeze omunye umuntu ngoba kusengenzeka noma yini la ngikhona angiyena wakhona yabo ngokuthi ke ngiyi-26 akukho la ngingaphili khona ngafike ngaphila nala bantu abawukushisa ngakhona ila bengifike ngibe-close nabo and uyigunya. Yes. Ize ngekho emagunyeni ngalo ndlela kodwa nje ngistebhisi ngistebhisi kushoda one step uthi ube igunya. Yeah. Yabo like ihlukene u4 lento fike ube isosha ingane encane ube ibhilidi sekuthi khula ube istebhisi yeah bese uba igunya usestebhisini. Yeah ngisistebhisini mina shoda ngithatha istep esodwa ngifike emagunyeni ngayede nombolo sengiyiking. Yeah njengamanje ngiseBridge City kuyasho ukuthi bakufuna uthuli. Ngifuna nge-taxi bagcwele eTaxini baphethe ibhamu hamba nabantu baseyimpohlweni disendese okay ngisho ungaya ngasekhaya until ngitshela ngifuna zakhohle yabo iyaphela phela nemali ekhaya kuyakhumuleka uma ngisho sengisenkingeni kanjani ngisho ngifuna abantu kodwa ngathi ngahlala nje ngimbone ubuso wakhe ngifike ngisho ebusuku ngo-12 futhi yakhe silele wena ubaba loyo kodwa uzogesa xabana nawo ubaba uma yize vele bengibexabane phambi kwami kodwa yini nawe sifiso washacima lo kade ethi silele kahle uyabona ukuthi kube khona yena yedwa la ebengekeze zonginikeza ukudla engicelayo ebengekeze bezo nje fusekwe nabona ukuthi uyapi yabo ngokuthi khona iholiday yabo livuke ihlanganisayo ungabalanga phela la ekhaya kade wahamba sikwazi udlaphi uyasho wacima ibuye libe namaqiniso yoledi-ke senti nami phela ngolumzali ngisabonane phela ephilayo siphelile imali okuyidla manje izogqeza amakhaya sibonisa nabantu abalona
buka manje usiyabuza yakhe uzofuna ukudla kwalonto kodwa uyabuyela nganene. Ngicela ungahlali ekukhanyeni, ungangeni futhi endlini yakho, ngicela udle uhambe. Anginayo imali nawu 30 rand. Ngihambe ngidla ngendlela, manje ngifela esikhaftinini. Awubona ngomuntu uza la, shosho ayikho kubonile. Cabanga uriska kukamakhelwane la. Futhi ngoba kuthiwa ngihambe mina. Ngalo 30 rand vele ngithenga into yokubhema yabo. Ngiyabhema. Ngizokwenza njani? Ngizokutsa la ngasekhaya. Ngimi ngokuthi ngeke ngize ngibonakale. Komunye umfethu nje engathini engangitholana naye. Ngivuka la kulo mfethu lo usehambile uyasipana naye. Usipana kanjani na? Uconductor naye. Usavuka ematekisini. Vele endlini yakhe akukho nje into ongayithatha ngana TV kana lutho yabo. Cwele nje ngathini uyazi indle ephara. Yeah. Yabo there's nothing esile ungayintshontsha. Ongavuka ngayo. Lishiya ngisho livulile lihambe yabo. Okay mangivuka la nami yabo. Issue hawu ima. Wasa. Nakho uqaleka. Yini mthitha kekho. Yes sizolo ngishiya ngafa khona. Ingila ngasekhaya. Ngiyafuna nje mangabona ngale ghost yabo lonto. Ngizama ukudisguise yabo. Mhlawumbe umuzi wes20 lo engikuwona mosuka ekhaya. Khoze ngisekhaya ngale yabo. Kodwa ukhona umuntu ongakwazi ukungibona la afika asho ngale ngasekhaya. Hayi ngibona ufika ngale like abantu bangakhona baphuza ngasekhaya. Into eningi zenzeka ngale ngihlala khona. Yeah. Yeah, kumakhelwane kobani nje era nje ebusy. Kangangokuthi ngaqhathwa intombazane ephuza khona lapho. Kubuka lo muntu engangigqizelile. Buka ngizoshaya benjani. Ngivuka la ngivuka khona. Ngiyilula ngiyazamula ngiqala ngingena ngamakhelwane. Manje